Yabo kuyophela u3 months manje amfakile emsebenzini. No, akabe patient. Kade lento le uyazi ukuthi uThabo wangena kanjani. Uyazi ukuthi uSipho mina ngihlangana nami noThabo mina manje ngihlangana nami noThabo ngoba phela kuwena ngizocela imali yami ngisawufuna imali yakho uzoyithola imali yakho nini linda baba hayi ngeke ngilinda baba ngeke ndoda engazothi uyazi nje sisebenza kanjani ngeke ndoda ngeke nango December asho nje wathi uJanuary usuphelile manje uJanuary ngilinda imali yami mina ngiyithola angene emsebenzini manje ubona ukuthi manje ubona ukuthi uzoyithola ke manje ubona ukuthi uzoyithola ke imali yakho mawenza ngale ndlela owenza ngayo ngizoyithola uyazi ukuthi eqanisa sikhuluma ngizoyithola imali yami imali hayi madoda umuthi manje ubona ukuthi uzoyithola imali yakho Ngoba uyazi ukuthi sisebenza kanjani. Uyazi ukuthi sisebenza kanjani. Uyazi ukuthi imali ifanele ifike. Mayifika imali kumele ngiqale nami nginikeze abantu abazokwazi ukuthi bathi amabhakodi ukwanciphisa ukuze naye akwazi ukungena. Uyazi ukuthi uThabo bangena kanjani. Emva kwesikhathi esingakanani. Ulibungitshela ngoThabo, ulibungitshela ngoThabo mngangenini. Yini wena mfethu umfowethu umlibele umtshela ngoThabo. Uhlanganaphi umfowethu ngoThabo ngoba thina la size mayelana ngomfowethu. Manje phela iyona reference yethu enkulu ephezulu njengomuntu engakwazi ukuthi uyena umuntu amaziyo engakwazi ukuthi ngimfake azi ukuthi ngimfake ngawo lo line lo emva ukuthi eselinde imva isikhathi singakanani yena kusalinde into engekho ayikho lento ayilindile ayikho okay ngicunga imali yami ngayikho ngicela umbuyisele imali yakhe ke yabo nje namhlanje size solanda imali yakhe angithi madoda njengoba ngichaza ngiyasho ukuthi la kunabantu ofanele ukuthi baxegisa amabhakodi labo bantu njengoba bexegisa amabhakodi baxegisa ngawo lo line lo angineze wona yena lo mfethu. Okay ke lalela ke. Hayi mina ndoda useyasinquma ke umfowethu isivumelane sakhe naye. Usecela ukuthi ke ubuyise inkomo zakhe back kuyena. Ubuyise inkomo zakhe. Ilokho ngoba manje ilokho nje kuphela ngidinga. Okunye usabamba ama calls akhe usuwenza ngendlela yakhe. Kade ngimfonela, kade ngangimfonela. uJanuary wonke kade ngikufonela ifoni yami indaba ungayibambi call yami. Uyazi na wenzela ukuthi uhambiselana naleyo arrangement. Lalela baba. Yena wenzela ukuthi nawe kube khona into ezokugqugquzela ukuthini uzolanda into zakho kuyena. Uyazi ukuthi u3000 amanzi amancane? Letha amanzi amancane. Letha amanzi amancane. Okay, lethe amanzi amancane. Okay, phenduka ku-ATM manje, ngikwebhe kuwena. Hayi, okay, asambeni. Asambeni imconoba nayo nemoto ikhona. Singahamba semoli. Ayona into engayizikwazi ukuthi yenzeke finally. Uyazi ukuthi nje uyazi ukuthi makushaya u6 mina ngihamba ngiyona. Hayi, bese ingazothi usenza ilimi. Into engiyibuka. Mfethu ngicela imali yami. Ngicela imali yami mfethu. Ngicela imali yami. Ngicela imali yami mfethu. Ngicela imali yami mfethu.